Yazi ukuthi yini ebuhlungu? Uwena ongifundisa woman on top. Cha bo phela ngangithi mina ngizoyimela. Ngangithi mina ngizoyimela ngathi. Wawuthi uzoyimela? Kodwa mase ngiyizwa ukuthi ayiyangixaka hayi. Ngabona ukuthi isho Mina ngizange ngiyicelela woman on top kuwena. Uwena wacela mina ukuthi ngenze woman on top. Ngingenandaba nayo. Ngoba wawubona isimo sakho uthi uyashesha ukuchama. Angithi wena ushesha ukuchama. Manje ngathi dog style wena uyachama. Mengavula amathanga wena uyachama. So kwaba woman top. Woman top iyona ebingiphuzisa ukuchama kodwa hayi iyona iyangigqilaza. Hayi iyangigqilaza. Hayi uyangihlaza shame. Hayi iyangigqilaza. Hayi uyangihlaza shame. Vele ngizizwe nje ukuthi hayi shuthi mina ngizokwazi ukuthi ku relationship yakho ngimele ukuthi wena uzoshesha uchama. Ngoba wena nje mengavula amathanga uyachama. Nginibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kubona kuBlack Fair khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi iLove Back. So ngibhaleliwe usisi wami othi usafisa ukubuyelana noperson wakhe and sesimbizile ukhona right now. Kuyikona ukuthi sekufanele asiqale phansi la behlangana khona ubudlelwane babo, indlela bekhamba ngayo, indlela bebejabulisana ngayo. Azafike ekuthenini why bahlukana, azosichazela ukuthi why yini le engake yabaqhatha bekade bethandana bebonke kodwa namhlanje usefisa ukuthi abuyelane naye. Asikemuza ukuthi ngabe siphathelene sabona. Njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Mabala ngihleli naye. Madlamini. Sibelikhulu. Yebo. Ubuya uphi ukuhlala? Mlazi. Ukhulele khona? Ukhulele khona nje. Oh okay. So besinjani isimo ekhaya usakhula? Ngikhule nje emndenini no rights. Yonke into nje yami right. Khona ugogo umkhulu, malume, ubaba nje se right. Gcwele nje. Okay. So ngicela ungilandise ukuthi wahlangana kuphi no partner wakho okanye ngathi ex yakho le office kubuyelana naye and ubudlelwane benu bekunjani? Okay. Ngingasho nje ukuthi ahlangana town workshop. Bese nobudlelwane obright nje. Okay. And bese siphushile ngoba it's almost 6 months sithandana. So angazi ngingathini ngokuthi mhlambe iyona yiphi inkinga ebekhona phakathi kwethu bawu2 yabo. Ngoba ngithe ugcina wami kumbona uqale wangiblock kuma social medias like ngisakwazi ukucontacta naye ngizama umfonela akaphendula ifoni nje. Why we blocking? I'm not really sure. So that is why ngizathi mhlambe angibhalele la ekhaya so nami ngizothola kahle information ukuthi what's kwenzakalani yabo. So ugcina kami ukukhuluma naye nje izinto zazingekho right kodwa nje sasikhuluma wangiblocka yonke indawo. Okay fine, ngaphinde ngahlangana naye ngiya edrobheni ngambona wangafuna ukukhuluma nami. So nga-understand ukuthi mhlambe khona into engingayenza or mhlambe yena akasanaso isikhathi sami or akasangifuna empilweni yakhe yabo. So ngathi hayi ngizobhalela la ekhaya so that sizokwazi ukuthi sikhulume sobabili ukuthi kwenzakalani. Isaqala ke i-relationship yenu bephethe kanjani? Bese right. Bese right nje kakhulu nje impilo yethu be grand. Umuntu onjani? Umuntu right, lovely, uyahlekisa. No, akanayo inhliziyo encane. Right nje. Umfana nje grand. Benike mhlambe nigejane and egejaneni kwenu ubenza kanjani ukuthi isimo sigcine si-right phakathi kwenu? Shiya nje lokho kwamanje ukuthi ukublockile wangafuna ukukhuluma nawe but ngiyazi ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi naye naxabana mhlambe before kwenzeka kanjani? Umuntu othi izinto mazi imphathe kabi angafuna ukukhuluma. Even sengimguma ukuthi ukwenze njani, kwenzakalani ngawe hayi. Akafuna ukukhuluma. Yo. So mhlambe awubona mhlambe khona into owayenza wanganaka. Ilento engihlala ngicabanga nami but ingcono uswangitshela yabo ngihlale ngazi ukuthi ngakumina kwenzakalani yabo. Mhlambe uxolise. Mhlambe ngixolise yabo. So umuntu wakho ke siyazama ukumxhuma and akasilwisanga. Ushilo wathi uzoza wafika ngempela futhi ukhona nje njengamanje. Kodwa ke into esingayishongo ukuthi uwena obhalile. So akaze ukuthi uzohlangana noba manje. So ngabe ukulungela ukuthola ukuthi kahle kahle kanti likuphi icala walenza njengoba akublocka yonke indawo wangafuna nanokusho mhlawumbe into wrong oyenzile wena wanganaka mhlawumbe ubungaxolisa ngayo. So ukhona njengamanje ready ukuthi singakhona ukumbiza. Yebo. All right, ngicela sibize la yena.
Siyabonga kakhulu bhuti ukuthi usihloniphe ukuthi usijoyine noma ungazi ukuthi uzoba. So nangu-ke usizosibhalelile ka-Black Life TV uthi ucela ukukhulumisana nawe kodwa-ke singakafiki lapho. Ngicela ukuthi ngikwamukele uyaphila. Ngiyaphila ninjani? Siyaphila nathi. Ubhuti waba isibongo? Ngumafulele isibongo. Mafulela. Abakabani abakaMafulela? AbakwaNgwane Ondini eSombhobo. Ngwane. Ongwane akusokhanyile. Ngingathini lento lengayichaza ngithini sibona ongwane thina but asibone okhanyile. Oh okay. Because sidabuka leswazini. Oh okay. Kulungile. Ngicela ungilandise ngokuhlangana kwakho nalentokazi. Nihlangane kuphi? Nini? Kanjani? Mhlawumbe ngichaze nje kabanzi sahlangana khona la edrobheni sahlangana samethana kahle saxoxa savumelana so yonke into yaba kahle. Baqala kudlelwane benu. Baqala kudlelwane bethu ekuhambeni kwesikhathi. Noma kungabanga nje isikhathi eside. Kabanga isikhathi eside ne? Waba nje isikhathi esingako 6 months. Oh okay. Mhlambe ngabe iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo kubudlelwane benu enenzelene zona? Izinto nje eziningi izinto ezinhle ngenzele zona mama ngoba even bengithi nje mangimbiza nje ngithi mama ngicela usondele kube umuntu nje osheshayo ukufika yabo nje yonke into ikahle nje yabo. So ngibe happy kakhulu ukuba naye mama ngifuna ukukhohlisa. Okay. So ekubeni happy kwenu kwase kujika kuphi sekuze kufinyelele ekuthenini nina nobabili niyahlukana niqhathwa yini kwenzakalani kahle kahle? Hey mama saqhathwa izinto eziningi kakhulu nomama yabo nje izinto ezasiqhatha ziningi kakhulu yabo. So ilezi zinto lezi yabo nje ukuqala iwoman talk iyona yangiqhelaza manje yabo nje uba ngimngaka bethi nje mayethi vele ngipitchize nje yabo. So manje ngingabona ukuthi ayingeke akumelani phela nalethi mayifika nje iqale ngokudla nje uqale ixesha ukudla suke lapho sesiyafika ke sesiyofika elaweni hawo endlini hawo. Imali ngicela ukubuza bhuti wamshela isilenda ingane? Ngamshela isidudla kodwa ngalendlela esibesenza ngayo mama besenza ngalendlela but masethe efuna iwoman top sayenza engayezwa lento ukuthi noma nayi ngeke mase ngaphezulu ayi uyangiqhelaza ngeke. Waziwayihlaza. Hayi ngam. Waziwayihlaza bo iyona nje iyona yonke into ekwenza wena ukuthi ungangikhulumisi uzongiblock uma ngikubona ubaleke. Iyona into ekwenza ukuthi wena ungiblock iwoman on top nokuthi ngifike endlini yakho ngidle. Ekugcineni madlamini yazi ubuzothini ubuzothi nginento encane kanti vele iwoman top yabo nje njengoba uwondlekile isidudla bengeke ngikwazi ukuthi ngimelane nowoman top. Hawu wazi wangiphoqa shame. Mhlawumbe ngabe uke wahlala naye phansi njengoperson wakho wamtshela ukuthi akakaze akakaze Akaze sihlale phansi. Okusho ukuthi uyigwala. Okusho ukuthi yena uyigwala uyivanga kahle kahle. Iwoman on top kuzona zonke izinto engimenzela zona kwi relationship ukuba khona kwami for yena. Usengakhaliswa iwoman on top. Ngicela siyene ekudleni. Ukhaliswa yini mekuthi uyaqoqa ekitchen? Cause uyawazi ama females nami ngiyaqoqa nje ngingedwa ekitchen. Shuthi uyancisha. Mangena nje ekitchen kuyacaca ukuthi bengike ngafika ekitchen. So yini ekukhalisayo mekuthi uyaqoqa ekitchen? It's not like uyakuchitha ukudla noma mhlambe uyahlala kuze kubole noma uphisana ngakho. Ukuqoqela esiswini sakhe. So wena ujabuli yini ukuthi uzoganyaza ngesimanga sokuthi wena ukhona empilweni yakhe? Like ngiyakujabulela ukudla kwakhe. But yabo umuntu masedlile khona lesinda abanaso umuntu masedlile. Yabo. So kungcono kube at least mama yabo beqala ukuthi ethi siqale ngasekamelweni bese kugcine ngakho ukudla ngoba hayi ukudla ungafunga ukuthi mhlambe ukudla okubalekile okuserious mhlambe ophitha kanje lo muntu ukhuluma ngamagwinya kaMsenti lo muntu okhuluma ngama chicken dust kaMsenti iyona akhuluma ngayo leyo ukuthi singaze imsinde
mangiphe kwakhe. Kodwa khona lokho ukudla nje. Ukudla nje khona lokho. Manje yini before esedala ukuthi ubaleke usuke eduze kwakhe why ungahlali naye phansi njengophesini uyamsaba yini kanti? Wenzela ukuzongiuza. Hayi ngangizelanga ukuzokuyuza Madlamini. Usamthanda? Akaqamba amanga, mbukeni qamba amanga. Ngiqamba amanga athini manje? Uzowaqamba manje amanga. Manje uzoqamba amanga. Athini amanga? Phendula usisi, usangithanda noma? Hayi cha, hayi Angeke size siyeke kanti. angisamthanda. Asikakazi ukuyeka. Uzongithanda ke, uzongithanda. Angeke size siyeke. Njengoba la ungibhalelile le show lesibiza ngokuthi iLove Back. So njengoba la kuningi afisa ukuthi akukhulumisane nawe ngakho angithandi kuphume kwami umlomo. So bengicela nje umnikeze ithuba ke umlaleli ukuthi kahle kahle ubizwe lini la ekhaya. Okay, ayikho inkinga. Mina into engimbizela yona la ukuthi bengifuna ukulazi iqiniso ngayi ukuthi yini ebisimenza angangikhulumisi for isikhathi esingaka azangiblock manje ngibona ngibalekele. Nalokuthi uyazi ukuthi ngimthanda kanani. Akukaze kushintshe ukuthi mina ngiyamthanda. Even esenze into enje kumina. Ngiyamthanda uyazi nalokho. Kushuthi yena ubeze kumina ngenxa ukuthi ufuna ukunginyuza. After lokho bese yami usengabuye yazi ukuthi ukhaliswa iwoman on top. Wazwa wahlaza amanye amadoda. Iwoman on top nje kuphela. Kanti ungakanani lo muntu ongazikhaliswa iwoman on top? Wayengishelelana ngibona ukuthi ngisidudla. Kuzona zonke amantombazana akhona la eThekwini wazi ukhetha isidudla. Shuthi wayizongiuza. Wayizela uzongiuza. And into engishoyo kuyena mina ukuthi ngeke size sihlukane. Sengiyayazi iqiniso lakhe ukuthi kusho ukuthi kahlahlile woman on top. Sisazoqhubeka sithandane ngoba phela yena azange akhala ukuthi ngimhluphile or ngimchithelile. Ukhale ngewoman on top. Lo woman on top shuthi siyoyeka yona ke siqhubeke sithandane. Uyamuzwa ukuthi ngabe uthini? So Ngiyabona. right ngokuthi athi it's fine iwoman on top uzoyiyekela kodwa bese niyaqhubeka nethandana. Right ngalokho. Iwoman on top hayi cha anginenkinga ke nayo ukuthi singayiyeka kodwa. Anginenkinga nayo kodwa nje yeyokubuyelana. Singaqala sithi ukuyibheka kancane ngoba phela ngeke. Okusho ukuthi inkingi mina. Akuyona iwoman on top inkingi, imini inkingi. Hayi phela lokho sizohlala phansi sikuxoxe Angizwazi sizohlala phansi. mase sisoku yabo. Asizokuxoxa nje manje. Wena kusho usangifuna indaba ungabatshela abantu usangifuna. Kanti mama sadibana ebantwini abaningi. Hayibo. Iwona mbuzo ongangibuza wona loyo. Kuzona zonke izinto osuyishilo. Cha phela umuzothi bazothina abantu lokho. Cha serious, ufuna ukusho manje ukuthi awusangithandi. Hayi ukuthi uthi sohlala siphansi sikhulume sobabili. Yini esizoyikhuluma? Wena sho ungijwayela kabi. Phela njengalokho ngathi Cha wena ahle hlwa ngijwayela. Ngakumisa mina. Yimina futhi ekumele ngikiyeka ngithi. Ungiyeke. Shuthi sonke isikhathi sami ngisimoshile mina 6 months wonke ngithandana nawe. Shuthi ngisangala la bengiqashukelwe mina. Ngiyaqashukelwa shuthi mina. Ngiyahlanya. Hayi cha uhlanye ke. Shuthi ngiyahlanya ngeke ungafa. Ngiyahlanya. Okay, ayisingayilungisa ke leyo nto. Ngingasho ukuthi sobuyela but ukubuyela kwethu. Ungasho? Cha siyabuyelana. Ukubuyelana kwethu ayi woman on top mama ayichayi. Ngesushilo wathi uzoyiyeka yona kodwa ke ucela uthando back. Hayi singalizama uthando back siphinde silizame kodwa meke yaphinda mama yakukho kunye. Ngizoshiya phansi nje ngoba ingiqelazile yabo nje bengizwa. Yazi ukuthi yini ebuhlungu? Uwena ongifundisa iwoman on top. Cha bo phela ngangithi mina ngizoyimela ngathi. Wawuthi uzoyimela? Kodwa mase ngiyizwa ukuthi ayiyangixaka hayi. Ngabona ukuthi isho Mina ngizangiyicelela iwoman on top kuwena. Uwena wacela mina ukuthi ngenze iwoman on top. Ngingenandaba nayo. Ngoba wawubona isimo sakho uthi uyashesha ukuchama. Angithi wena ushesha ukuchama. Manje ngathi dog style wena uyachama. Mengavula amathanga wena uyachama. So kwaba iwoman top. Iwoman top iyona ebingiphuzisa ukuchama kodwa hayi iyona iyangigqilaza. Hayi iyangigqilaza. Hayi uyangihlaza shame. Hayi iyangigqilaza. Hayi uyangihlaza shame. Vele ngizizwe nje ukuthi hayi Shuthi mina ngizokwazi ukuthi ku relationship yakho ngimele ukuthi wena uzoshesha uchama. Ngoba wena nje mengavula amathanga uyachama. hayi lokho singakuphinde sikuzame ngenye indlela ngoba iwoman on top ayiyona ingqilazayo mama.
hayi yangiqhelaza manje. Hayi ngathi uzofuneka uzame ngempela. Singakuzama. Cha sekubona ukuthi wenze njani. Angazi kodwa kuzofuneka uzame. Kodwa uthando siyalithola ngisho. Hayi uthando hayi. Luyatholakala uthando kodwa iwoman on top. Ngicela ungithembiselana-ke. Yebo. Uye wakubeka kwacaca ukuthi ubaleka uma umbona wamblokha yonke indawo. Ngicela ungavumi ngoba nakho uvuma phambi kwethu ngoba nakho usisela. Kube ukuthi uvuma kodwa wena uyazi deep down enhlizweni yakho ukuthi hayi ngizomziba noma ngivumile. So ngiyacela umthembise ukuthi angeke uzumzibe, uzom-unblocka kuzona zonke iy'nkundla zokuxhumana. And njengoba uthi niyabuyelana kube ukuthi niyabuyelana ngempela. Ngicela umthembise kanjalo. Hayi ngizothi nje mangiphuma nje kulo mnyango ngizama ukuthi nginakho nje ngi-unblock kuwo wonke ama-social media then siqhubeke sixhumane and I promise ukuthi angeke ngimbalekele. Hayi shuthi siyawina. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga ukuthi usihloniphe ufike. Ngiyabongela. Mbukela bekhaya. Okay, siwinile-ke. Ngiyajabula kakhulu and sizobabukhela ke i-picnic ukuthi bahambe beyohlala bobabili njengezithandwa ezithandanayo. Cela usingakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyathola kakhulu. Bye.